Alright, ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfokantombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi wenze kulomcofo subscribe button ukuze uthole okuningi okwenzakalayo. Yabona ke ngisakulona uhlelo lapho khona sithi ke isigaxa sendaba. Yey, nginendaba enkulu kakhulu engidlayo ngaphakathi akuvumi ngisho ukuthi ngiyitshela abantu engisondele nabo ngisho abasekhaya ngoba le ndaba inkulu kakhulu. Sithi ke isigaxa sendaba. Namhlanje ngibhalelwe elenye lamaqhawe lapha lesitshela ngalo futhi nodaba la ukuthi ke yona ke isiphi lesigaxa elifuna ukushiyela nathi njengabantu ukuze ke izokwazi ukuthi ke lensizwa izophinda ibuke lapha kuma comment ukuze ke mhlambe ke ithathe lawo ma comment a right lawo eboniswa ngabo abanye abantu. Qhawela kethi asikubingelele mfowethu. Ngiyaphila kakhulu mfowethu King Zoso kuhamba kanjani ba? Siyaphila qhawela kethi. Usibhayilile mfowethu. Sizathu sokuthi usibhalele. Isizathu mfowethu King Zoso sokuthi nginibhalele ukuthi nginihlushwa nasi isigaxa sise enhlizweni yami kakhulu sesiyangihlupha nasemzimbeni sengize ngehla and akekho omunye umuntu engambhobokela ukuthi ngintshele umuntu oqala nje mfowethu King Zoso ukuthi ngikwazisa ngalesigaxa lesi engasho ukuthi into eyenzakala kanjani King Zoso mfowethu lana ngibe nomuntu wesifazane engimthanda kakhulu enhlizweni yami engibe naye ebudlelwaneni uthena ngokuhamba nje kwesikhathi ngisebudlelwaneni naye lo wesifazane bengimthanda kakhulu naye futhi engithanda kwaze kwaholela ekuthenini ukuthi ngihambe ngovela ekhaya kubo ngakhipha inkomo embili ngoba ngenxa ukuthi bekuse amandla ami lawo nami ebengisenawo lawo mandla ami King Zoso mfethu ngeke kwenzeka ke nje kwaba khona nje isigameko nje King Zoso ukuthi ngathola enye inyanga yangasekhaya mangithola lenyanga yasekhaya yanginikeza yashaya ngeletuzana ngelumbu leli lumbu leli vele sengifayile lapha esithweni somuntu wesifazane lo engithandana naye uthola ukuthi vele ozolala naye uzoba nenkinga ekugcineni eholene ekutheni ukuthi eze efe uma engazanga kimi ngimnikeze izinto ngimyalele kulenyanga le eyamfakayo leli lumbu le lomuntu wesifazane lo engithandana naye King Zoso mfethu ngeke kwenzeka ukuthi nje kukhona enye insizwa King Zoso omakhelwane wami King Zoso iyeke yashawa nayo indaba yelumbu shothi yeza kimi King Zoso mfowethu mayiza kimi King Zoso izongibuza ukuthi indaba yelumbu lilapheka kanjani mina ngamtshela ukuthi lo yamuntu loya owayengizame ngalo usashona emhlabeni umuntu omaziyo noma lo muntu yes umuntu engimaziya ngithi lenyanga leyangasekhaya isiyadlula nje emhlabeni isiyadlula emhlabeni ngakho angicabanganga nje okuningi ukuthi mhlawumbe lo lensizwa le ngoba vele yamakhelana ukuthi ngabe sishaya intombi yami angicabanganga lokho kodwa nje uhambe isikhathi ke masihamba isikhathi yashayeka lensizwa lena mayishayeka lensizwa yashayeka kakhulu lensizwa nami nje nganginaka nje futhi lokho uthena masi yavele yadlula emhlabeni ithena mayidlula emhlabeni hayi futhi hayi kwaba into nje edlulayo ngase ngifoundatha ngithola ifoni yalo engithandana naye ngingasho ukuthi uyena isinqanda mathe senhliziyo yami mangithola ngifoundatha efonini ukuthi hawu intombi yami ibithandana naye lo muntu ngoba ubeza kimi ubefuna ukuthi ngimnikeze lempahla khona ezolapheka manje lento ingidla kakhulu ukuthi lensizwa yadlula emhlabeni mayidlula emhlabeni idlula kwakufanele ukuthi mina ngiyisiza ngangakhona ukuthi ngiyisiza manje ingidla ngaphakathi ukuthi khona umuntu osadlula emhlabeni ungenqami ekugcineni King Zoso angazi ukuthi ngayidlulisa kanjani lento kodwa ekugcineni bengafuna ukuthi ngazisa abanye abantu ukuthi kubalekile ukuthi ungathandani nomunye umuntu wazi ukuthi usesebudlaleni abantu abayeke intombi zabantu kodwa manje ushuthi wena lo mbhemo uzomsiza lo mbhemo lona ebe wakushayela intombi King Zoso mfethu ngangakhona ukuthi ngimsize mfethu ngoba umuntu engisondelene naye eduze kwami ukuthi naye wangenza ungqimi ngoba phela ukwazi ukuthi ngizoza ukuthi singama out sijwayelene siba u2 uthola ukuthi uzolala nentombi yami wazi ukuthi intombi yami sengize ngayikhiphela nanenkomo kodwa ngangakhona ukuthi ngisize ngoba
kwangayona inhloso yami ukuthi umuntu ngimbulale although ilumbu ngilazi ukuthi linjani kodwa ngangakhona ukuthi ekugcineni ngimsize sidlule kulo ndaba. Yeah, intombi yona uma usubamba lezi zinto lezi yona wenze njani ngayo? Ethu yabona nje kwamanje ngivele nje ngaqhelukana nje eduze kwakho ngasho ukuthi izinto ayihambi kahle emva kokuthi ngifoundatha lesigaxa nje esingaka manje ukuthi nje okwamanje emva kalokho sengehle ngisho nasemzimbeni nayo ayisafuni ukuzwa ngenxa ukuthi isitholile lolu daba olukanjeni. Lokuthi nawe kanti uyimbangela yomuntu okubulawa kwaleya nsizwa leya. Yebo nje kunjalo Kingzoso mfethu. Yo manje ke ukhona kodwa omunye kodwa osubambana naye manje. Okwamanje ngasho ukuthi nje kunzima kakhulu Kingzoso akekho nje umuntu manje emamela la izinto zinzima akuhlangani lutho engasho ukuthi ngeke ngangena kwabanye mangena ngilokho ngiphuma ngenxa ukuthi ingqondo yami ithikamezeka kakhulu emva kwalobudlelwane engangena kubona. Awusamthembi umuntu esimambana? Angisamthembi kakhulu ngenxa ukuthi cabanga ukuthi Kingzoso usukhiphe ngisho inkomo umuntu usumazise ngisho ekhakini egangele sekulula kangakanani ukuthi umthembe umuntu wesifazane ngenxa ukuthi uyabona ukuthi sekungcono mhlawumbe ukuthi uvele uyidlalele nje ngenxa ukuthi manje ukuthi uzoba serious ebudlelwaneni. Yo manje awungakazi uexperience lempahla le before noma mhlawumbe kube khona umuntu mhlawumbe okutshelayo mhlawumbe ukuthi hayi kwaye kwenzeka isimo esikanje nawo? Kingzoso mfethu akaze ngi-experience lento ukuthi izinto mhlawumbe engangiyibukela le kude mhlawumbe uyibuke ezitorini kanjalo kodwa akaze kube yinto engehlela mina eduze kwami nje into nje engithikamezeka kakhulu nasemqondweni engasho ukuthi ngiyabadinga abanye abantu mhlawumbe nami abangakhona ukuthi bengisize emva kwalesimo esangehlela. Yeah hayi cha unenhliziyo enhle kodwa nawe. Kingzoso mfethu noma mhlawumbe ngingakuyona inhliziyo enhle kodwa just kubuhlungu ngoba phela umuntu kuthiwa umuntu ngabantu. Mase uhambisa omunye umphefumulo emhlabeni uyabona ukuthi Kingzoso nanezinto zakho ukuvuleka uyabona ziyokhona ukuthi ukuvaleka makhona omunye umuntu odlulayo ngenxa yakho. Khawula kithi amanje mfethu ukugcina mhlawumbe na ungawasho nje kwabanye abantu abajola abalala nabantu babantu ngisho abekuthiwa ingoduso ngisho abekuthiwa abantu abakanjani nabantu abashadile ungathindi mhlawumbe kubona? Kingzoso mfethu into engayisho ukuthi uma umuntu wesifazane ngisho mhlawumbe kwezinye insizwa yazi ukuthi umuntu wesifazane uma eseyingoduso uma esekuvelile ekhaya kubo kwalethiwa inkomo qhelana nalomuntu wesifazane ngisho thiwa umthanda kangakanani ngoba awazi ukuthi yini efakiwe kuyena ungayiholela ekutheni uze ufe. Yilonto nje engaxwayisa abafowethu ukuthi abaqhelukane nentombi zabantu eseyithathiwe. Intombi thiwa ithathwa kumuntu kodwa ithathwa kumuntu uma ingakaveli kulelo khaya lelo. Kubantu ke engifuna ukubheka ke sisa ke kubantu besimameke nakhona abajola kodwa sebekhethiwe uthini kubona? Ngithi mhlambe into engayisho kubantu besifazane ngithi abayekela ukuganga ngoba ukuganga lokho lokho ngaholela ekuthenini ukuthi naye umuntu wesifazane ngenxa ukuthi akazi ukuthi ucushwe ngani lokho ngaholela ukuthi naye ebe umbulali engazi kodwa mhlambe ngasho ukuthi ebulalele indirect ngasho ukuthi owesifazane uma esekhethiwe akayihloniphe azi ukuthi usethobela umthetho walapho akayogana khona akayowenda khona. Yilonto engayidlulisa. Qhawela kithi ugeqeke ongafethu ngathi ngaba right mfethu ngizokuthandazela nami. Hayi ngithemba kanjalo Kingzoso. Uyaya esontweni uyaya kodwa esontweni kodwa uyohila nje. Kingzoso igade ngagcina lapho nje ngithembele kwabadala bakithi mina ukuthi ibona abangisizayo. Khona ke emsamo uyakwazi ukuthi uyobheka. Cha phela ubheka ubaba omdala mina ukuthi ngiseyindodana angakapheki. Ngiyakuzwa qhawela kithi. Alright lona ke iqhawela lade sikhuluma nalo njengamanje likhala ke ngalento edlayo lenkabi lena inenhliziyo enhle ithi ke yayingayisiza kodwa ngiyazi ukuthi bakhona abanye abangasho ukuthi ke cha lensiza mhlambe ke hayi mina ngangeke ngimsiza umuntu olalele nomuntu wami sengimkhiphelile inkomo kodwa inganza kwethu nawe mangabe mhlambe khona imfihlo ofisa ukuthi ke uyiveze singeke sikuveze uzoba anonymous singakwazi sikuvezele khona la ukwazi ukuthi ke uhlala lapha nama comment uthatha ama comment bese uyakwazi ukuthi wasebenzise idanki